Ushungipushe lotakeni iyoshelela angeke ngiwe iyoshelela angeke ngiwe noma ungangipushe ungipushe lotakeni. Sanibona nibabukele emakhaya lona ombingelelayo uShini ngaphansi kwephepha laShini ekhaya. Singasikhulula abakwankululeko ubaba wethakaza kuwe. Ngiyabingelela babukele lona emakhaya ombingelelayo ekhaya ubaba wethakaza kuwe. Siyabingelela emakhaya ombingelelayo uShini. Singasikhulula thina ababelelwa lelizwe lethu kodwa ubaba wethakaza kuwe. Singasikhulula thina ababelelwa lelizwe lethu kodwa ubaba wethakaza kuwe. Sisakhuluma umoya nathi samgeza samkhuphula kodwa ubaba wethakaza kuwe khaya. Bafowethu sekusukile lokho njengoba nazi ukuthi njalo makufika lesi sikhathi uShini ekhala babamcimbi akawona. Kahle kahle umcimbi bafowethu nje bekade naso ukuthi sizamile ukwenza ibuya futhi lapha ehlala khona bakushaya ukuthi nje indawo encane. Saphinda futhi sazama sathi siphumela ngaphandle nakhona futhi sathola ukuthi indawo yakhona incane. Kodwa ke kulokhu sesithe bafowethu ake sishintshe nje kancane. Sithi nje umuva sonele nje la ngaphesheya ePhosphorus ngoba sesifisa stadium akusafani nje lokho lapha ebuya futhi ngaphakathi uma ngabe sesifisa stadium sekuba nendleko esibakho ngakho ke mhlambe sizocela ukuthi ababukeli nabathandi bakaShini ekhaya abasapothayo isibezovisinikelo kulokho uma bezongena stadium ngoba stadium sinendleko imnikelo wakhona ke ukwangakanani 100 rand wakho uthola ucomputility esizokwazi ukuthola i-city futhi na i-CD ke izotholakala khona abafowethu be-stadium ngaphakathi nongena igate lapho uyikhona mawufika nethikithi lakho wakokuqala kusuka ku-105,000 uyothola i-city Umhlaka 30 November, Shini Umtekhala, Gauteng Maskandi Festival. Asihlangane khona. Amathikiti atholakala ePhosphorus Stadium.